ngibonga kakhulu bhuti umuntu hey ngiyabonga kakhulu ngiyabonga Nkosi yami baba ngiyabonga nokukubona nje nabafethu bonke osebenzisana nabo mina bengithethe umuntu ogadwa ngithethe umfundi umuntu ngibonga kakhulu bhuti umuntu ngiyazi wase ngibonile ngizosizakala. Sanibingelela emakhaya kuphi nokuplan khona nibilo umduduzo ngamkhwanazi sivela kwenhlangano ithuleni organization okwenhlangano okelekela umphakathi kulezo inkinga abasuke bebheke nazo ngaleyo mzuzu nangekhathi abasuke becela ngazo usizo kuthina kungeze na zonke inkinga sikwazi ukuthi siphendule kuzona kuyenzeka ezinye sikwazi ukusiza kuyenzeka ezinye singakwazi ukulelela kuzona khona abantu abanga understand ke mhlawumbe bazoqala ukubona uthweni ngoba nakhe buku YouTube kanti asipheli la ku YouTube kuphela sikhona sokhuzini abalela ukhozi nje abasaziyo esisuka nabo kudala ngo2016 bayazi uthuleni ukuthi yenzani so ke umuntu mhlawumbe obuka YouTube ophela ku YouTube kuphela kuzosimangaza ke mesibona mhlawumbe sikhuluma nabantu kanje bezosibekela indaba zabo asipheli la siqhubeke nabantu sibalekele ngale mhlawumbe sometimes ukuthi ngeke sikwazi ukubuyisa onke ama-updates siwalethe la kodwa ke ngeke beza abantu ngobuningi babo kanje if ukuthi kasenzi lutho namhlanje nginomfowethu la ozongibona uzozisha igama kade kaye ngifuna ukhala inkinga yakaRafu nommeli ozama ukumenzela ubugebengu ngenhlanhla ke enkulu ebekhona kube ukuthi ke ukwazi lokuthi amlekelele uthuleleni ukuthi asizakale nanokuthi ke ahambe ayochecka information yakhe kaRotex Fund ukuthi sorry kaRotex Fund ukuthi lento esho lo mmeli wakhe amampunge akulona iqiniso mtaka baba sekubela kunjani mfethu Yebo sawubona ngiyaphila mfethu kunjani mfethu ngiyaphila mfethu ngiyaphila ubani igama ukhumdani ngawazungu sibonga usuka ke emanzini ngisuka eMoy River eBedford kade lokho ngithinta bayikade mfethu ngizama ukukuthinta ngoba inkinga ngibhekene nayo inkulu kakhulu lapha inkinga kade ngizama ukukuthinta manje awutholakala ukuzima ukutholakala kwakho kodwa sigcina ngithole yabo sengize ngakuthola inhliziyo yami ijabule kabi namhlanje ngoba sengikhonile ukukuthola ngiyacela yonke into yami isizocazuleka manje inkinga mfethu yini ukhala ngani mfethu la bhuti uMdu ngalimala 2017 engozini yemoto mangilimala lana ngiyangena esibhedlela ngiyibhalela ngiyiclaimela mina ilokhu isicelo sokulimala ngithe mangabe ngiqeda ukuklema isicelo sengenza icheck up kwafika abamele esibhedlela eGrace bazocela ukuthi bacela ukungisiza ngoba ngilimele kakhulu uhulumeni uzongiroba ngavuma ke nami ngendlela engangilimele ngakhona ukuthi bazongisiza ke kuthe lapho 2017 ngilimele abameli bami ngabagcina lapho phindanga ngaphinde ngabathola ukuthi befone bebuza ukuhamba kanjani phindanga bebuye beze kimi kwaze kwafika isikhathi bhuti uMdu sekuthi kuze kushaya isikhathi seCovid 2019 ngase ngafonela head office eThekwini ngikubuze yibo isicelo sami ngathi kwenzeke njani bangithethe isicelo sakho Mr Zungu siphumelele kodwa kunommeli wakho khona ngamthatha ummeli wami angangitshela lutho namanje angazi ukuthi kwenzakalani bathi angixhuma nommeli ngoba ngeke bekhona ukungisiza eRafu la eThekwini angithola ummeli ngoba ngathatha ummeli ngazama ke ngacela kosisi bami bangisiza bagugulisha baze bamthola ummeli lona uMaharaj ummeli lo mangimtholile ngoba ioffice lakhe eMaritzburg ummeli mase ngihlangane naye useyangitshela ukuthi hayi bebebanjwe iCovid abakhona ukusebenza njengamanje ngamtshela isengimoshe imali ngakhulu even akaze bengisize la ngesenti ethami imali yokugibela ngize eThekwini ngizobuza imali esuke ngicela kubazali konke ngikwenza ngemali esuke ekhaya nginengane nginonkosikazi ngendlela engihlupheke ngakhona bhuti uMdu yazi angani ukuthi ngathini ngihlulana ukukhuluma ngendlela engihlupheka ngakhona ummeli lona ke useyangijikela ke manje egcineni usethi ummeli ukhona omunye ummeli okhona kade engangitshela ngeqaleni ukuthi khona omunye ummeli sengiyabuza mina ubulo ummeli okhona na uthi ngeke kwazi ukungitshela ukuthi khona omunye ummeli abaseRafu abafuna ukubatshela ngifonele eRafu head office ePitoli bengithethe hayi ayikho lonto ummeli nje1 uMaharaj kuphela ngithi ngifonela usisi lengixhumana noJabula unoJabula uthi hayi kunencwadi sebeyifakile uzongithinta kade ngitshela ukuthi ngizozosayina ioffer nge20 something June lapho phinda ngemva kwalapha abasali bamba ucingo abasabuyi kimi ngicakekile ngendlela esimanga manje ngiyabona mangithi ngifonela le head office bathi ayikho ayikaze yenzeke le nto ngaphinde ngafonela omunye ummeli angichecka nje uNyamboza eThekwini ngibuza ngaconfirm wathi uNyamboza akwenzeki uma ngabe kukhona omunye ummeli mele vele phansi manje into engixaka kakhulu uMdu ngiyabona ukuthi inkinga ummeli angani noma usefuna ukuthatha le mali manje ngoba phela ngisenkingeni enkulu kakhulu ngoba ababuyi kimi imina ngize ngifona njoba ngila nje eThekwini ngize kuwe ngihlupheke kakhulu uMdu nama ngiboleka imali ngize la kuwe yabo ngizolala ekhaya ngiphinde ngivuke mhlawumbe kusasa kuze ngiyofika ekhaya nama ngiyacela uma ngenzeka uMdu ngisize mfowethu ngisize ngiyacela
ungisize ngiyacela impela ungisize. Wakhambisa kodokotela lo Maharaji lo. Udokotela engiye kuyena owabo bathi wabo owabame Maharaji wathi wakhe lo ezongicheka. Ukhambisa abanga kodokotela. Lo yi1 ngicathi akashonga ukuthi owakhe lo yi1 engangize khona engangize kuyela eThekwini bangithatha bathi kwaHulumeni loyo. Futhi ngagibelela mina athi wangithatha imali yami ngangigibela ngangisuka eMoyerive imali yami ngizela. Lo wakade ngiye kuye eMaritzburg nakhona ngagibela ngemali yami ngize kuye futhi wathi wakheke lo. Wathi sengiqedileke wathi angisayine ioffer ngoMarch wathi angizosayina ioffer emva kweoffer kuzobe sebengibiza ke sengizosayina imali ngoJune. Wathi futhi izoshesha imali yakho uphuma ngoJune ngoba icala yakho icase isenkantolo yabo. Wayesayine offer. Ngayisayina offer. Wathi kamalini? Wathi undertaking certificate not offer. Undertaking Okay. Ngoba noma ngifona lapha nayizolo even bekubafonela lapha head office le Pitoli basho ukuthi hayi offer nawe isayinile. Kodwa imali la abakayibhalise wo00 imali ye-offer. Base bethi angifonele lo mmeli ngimbuza yini inkinga ebambile ngoba makade ecourt kumele buye kutshela. Bithi abangitsheli nayizolo ngamzama kumfonela eMaritzburg. Abangabuya kimi bathi bazabuya abuphina babuya kimi futhi. Olimela nganani ntaba? Kodwa umuntu ngalimala kakhulu ngoba nje lo mlenze usebenzi lo mlenze lo. Awuzwa ngisho ubhlungu. Lana bafaka insimbi yonke le ndawo futhi umuntu la. Manje noma ngichama usukuchame uphinde umchamo uphumele futhi maqeda ukuchama yabo. Engathi ungachama uma uphinde futhi mawuchama uphinde umchamo uphumele usuqedile ukuchama yabo. Nginalo inkinga ukugoba ke inkinga ukugoba nokubamba into esindayo akukhona. Mntaba ngiyaxolisa mfethu ukuzwa lobuhlungu lobunzima osudlule kubona odluliswa lo mmeli ongazange wena uyisuke liyomfuna uyena wakufikela esibhedlela. Ibhlungu kuyadumaza lento uhlale sikhuza njalo abameli abadicela isithunzi sabameli phansi. And okubhlungu ke futhi ke umuntu wase bakama ngezandla lapha. Sorry. Ile nto bekama ngesandla. Yebo uMndiya kodwa ungisizwa usisi uNonjabulo kodwa ummeli wakho neNdiya. Bagadeni bafethu angisho ukuthi mhlambe asicwasi la kaThweleni kodwa nje amakhesi amaningi asengiwatholile alolu hlobo olushoyo abantu abaqedile abantu ngoba nakhona njengamanje lento ayishoyo uzama ukukurobha mfethu ngiyakusho nje lokho iThuleleni nje iyakusho ukuthi uzama ukukurobha njengamanje ufuna ukukushaya imali o50% imali afuna ukushaya yona njengoba ethi khona ummeli wesibili okhona ongekho esibuki kuwena uyamkhanda lo mmeli labe khona kodwa ngale on record kaRaf akekho lo mmeli njengoba ethatha 25% yena usefuna ukuthatha 25% futhi walesi sibuki sakhe sommeli asikhandayo esingekho ilonto akushayela wona mfethu. Ngiyakuzwa noma ngifona futhi umuntu lento oyishoyo hayi ukuthi uqala ngawo noma ngifonela bakuthetha ayikho lonto usefuna ukurobha ufuna ukuklema kawu2 ngenhlanhla bekukhuluma lo bephethe ungqongqoshe lo kwadokotela ubaba esho ukuthi laba abameli sebeklema kawu2 ngabo ukuthi lenkinga ebhekene nami ke vele ngoba mina kumele ngabe seyimali siyiphumile wathi nge22 ngoJune ufuna ngizosayina ioffer after June sebenyamalela abasabuyi kimi manje sebethe kunommeli akade ngekho lo mmeli angazi yini ngathatha ngihlanganise nani ngoba phela lapha ngisupport ingane efunda isikole kumele ngigibeze emotweni ngiphela ngemali yegrant manje imali yegrant iphele lapha ekudleni kuphela kumele ngigibeze izingane kumele ngiyikhelise izingane nangu unkosikazi ngapha nokwakho ufuna ukwakha akwenzeki lutho umuntu vele ukuthi impela yazi ngangicabanga ukuthi ayi mawusuqala kakhulu ukuthi ngcono ngathi ngcono uhambe ungabikho nasemhlabeni ngoba phela unkosikazi usemncane wamathi yabo na uyabona impilo yabantu iyaqhubeka ethi imile impela ayindawo impela. Hayi ungazokucabanga lokho mfethu ungazokucabanga lokho yabo sikhona sikuthuleleni sizokwazi ukulekelela okufisayo njengamanje because ngifisa ukuzwa kuwena i-instruction oyifuna sikunikeze osinikeza yona sinike leyo mandate thina will take your mandate and carry on ufuna kwenzekela njengamanje. Ngizocela kakhulu babu njengoba ngisengakubona impela futhi kuzolana nobuthongo ngicela ngisize ukuthi ningiphushele lelo khunju ukuthi benginikeze imali yami ngiyacela benginikeze imali yami ngimkhansele lapha namuntu sengamane ngikhokhele nini bakuthi niyakhokhela nginikhokhele leyo mali ngimkhansele wameli ngoba akazange ngisiza ngalutho ngiyacela ngisize futhi umuntu. No okay bengifisa ukuthi ukuthola iclarity njengaleyo mntaka baba yes bakhona abameli ithulweni esebenzisana nabo sizokurefela kubona mfethu
uMaharaji lo ngoba useqambele amanga lokho nje kukuphula esefungu umsebenzini wakhe asifungela yena yabo. So we'll have to nje umterminate sizokurefera kumele uzokwazi ukuthi akulekelele athathe over icase yakho abali indleko zakho uMaharaji ofuna yakho lezona ukuze kuvimbeke lo 50% afuna ukukushayela wona wesibili ongekho. So ke ngicabanga ukuthi nabantu ke emakhaya sebeyoqwasha ukuthi leke ngekama ngesandla ngenza kwethi igadeni bakhona abasebenza ngempela ngobuqotho igadeni kule nyanga nje lo ngicabanga sengamehla amakhesa la ko7 aphethe leke ngekama ngesandla ubone ukuthi la akusekhona ngisho kumrobho umuntu sekumbamba inkunzi ngqi ukuthi nje anganyakazi yabona uma ushawa ngokhiye ushawa igili uthi ungaze ngisho ukuphefumula bakushaya ngale nto mfethu 50% okaba uthathayo kuwena. Hayi ngiyabona futhi umuntu kunjalo ngendlela akakhuluma ngakhona waphela wayesho kanje lo sithi njengoba wathi manje imali yakhe izophuma ngicela uyothandaza washo kwathi hamba uyothandaza ngomali yakho uRaf akafuni imali wabameli abafuni njalo uhulumeni akafuni imali futhi sengiyabona le mali iyo abebefuna ukuyidla phela lo sisi ngoba phela la ngethi akafuni imali mele ngiyothandaza kuqala ukuze bezonginika imali ebonakalayo futhi sengiyabona le mali oyifuna ukuyidla vele nje ukuthi laba uhulumeni akafuni imali ukwenza indangalo uthandaza ngapha yena bedla imali ngakwalokho nje ukujwayela kabi lokwenza indangalo yabo bayamazi uNkulunkulu bona bebekwazi ukuthi barapha umuntu wanje bela we gripper off if nje ukuthi mhlawumbe uthola imiliyoni ngalinganisa futhi labo uthatha 500,000 wonke lo but ke mntaba bakunankinga mfethu ngoba usuka kude vele usabele ekhaya no mfethu sizokusiza mfethu nathi sizoba khona eduze laba abazokwazi ukuthi bakulekelele sibheke iprocess yakhe izihambe ifike esiphethweni mfethu sidabu kanje kakhulu nokuthi uboleke nemali yokugibela uza la mfethu imali yini yokugibela ngayo kuba u420 kusuka u420 kusuka ekhaya uzelana isiyonke sekune return 420 imali engiyisebenzise namhlanje kodwa mfuthu umuntu ngiyabonga uNkulunkulu ekubusise nkosama abantu ngendlela obasiza ngakhona ngiyacela ngathi ungaqhubeka phambili ungaphelelwa amandla ngiyacela uqhubeke nabanye uphinde basize futhi ngibonga kakhulu hayi mfethu ngiyabonga nami engikwenzayo mfethu ngifundiswa onyazi uma siwelishumela lapha nesontweni ngiyangithatha imfundiso zalo nami ukuthi izulu ngeke silibone ukuthi sigqoke ingubo ezimhlophe izulu kuthiwa thanda umakhelwane wakho izulu likuwena izulu njengoba unginika inkosi ukubusisa nithi inkosi ingibusisa khona umuntu namhlanje onamamiliyoni kodwa akaze alithole ligama olishoyo kuyena namhlanje ozalale mhlambe kuphele ngishiya isonto neminyanga engaze lithole igama lokuthi inkosi ikubusisa kumina leyo nkosi yakho inkosi onginike wona ukuthi ngibusise kumina kuyisinto engizosidla leso isonto lonke namhlanje ngiyabonga mfethu futhi i-return yakho usasebenza 200 nyanga manje usudlile kodwa khona bengingakazi nokudla ngijabule ngisuke ekseni ngo7 nje ekhaya washo ukuthi traffic ibiningi kakhulu nje ngathi sengiphutha manganze mangikubona hawu manje awutholakala impela uyinyama impela ngabothi ngizothi kuthiwa usekho ngathi yabo ngathi hayi ngcono ngabona noma sengihamba kwanemali yakho nabikalekile ngizothi mathi angiboni phela ngisezofika sengizofika ngicela ikulale lokushini vele eMoerif awunazi ihle eMoerif ngizozama umzala khona osebenza we-security lapha mawukuthi ungenile ngizozama mhlawumbe ukuthi akangihlangabeze lapha edrobheni ebusuku ngoba akukho safety nakhona eMoerif lapha ebusuku wangaphilile kahle ulungele ngicela ukunika 500 rand mfethu mina aphuthi umuntu nkosami ngiyabonga uNkulunkulu ekubusisa ngibonga kakhulu nkosami uNkulunkulu ekubusisa futhi ngibonga kakhulu futhi umuntu hey ngiyabonga kakhulu ngiyabonga nkosami baba ngiyabonga nokukubona nje nabafowethu bonke osebenzisana nabo mina bengithethe umuntu ogadwa ngithethe umfundo ngibonga kakhulu futhi umuntu ngiyazi wase ngibonile ngizosizakala ngiyabonga kakhulu Nkosi isandla lesakho ngiphesona ngibonga kakhulu mfethu no mfethu kulungile ngizocela nje mfethu ukunika 500 rand mfethu ukwazi nokuthi udle nokuthi ngikhave imali obuyibolekele mntaba ngiyacela nje mfethu ngizocela nje ba ngifisa ukuphuthume eteksini ngizocela ngisambe sebhenke la ngikhiphele mfethu ngikunikeza ungajuluki mfethu yini manje umuntu ngiyabonga Nkosi ngisola amandla okubonga nje lento wenze ngiyabonga mfethu ngendlela ekade ngifuna ngangibongizwe eRadio usiza abantu phambi kwezwe ngiyeza usisa likwazi nakhona siqoliwe kuningi mfethu ezengifonela sisi wami uthi uyamuzwa nangekhuluma awungeji kulesibili awungeji ngeza shoko impela ngiyeka ukuthi ngiyenza ukuzokulalela ngiyabonga mfethu kwande Nkosi yami kwande qhubeke kubasize mfethu uNkulunkulu nje ekubusisa uthole nonkosikazi ukuthi usufuna ukugana hayi impela ngiyafisa ukugana manje ngiyasho ngibonga kakhulu mfethu hayi nami ngiyafisa ukushada sengifisa ukushada imali anginayo mfethu imali engiyitholayo iphelele enganeni iphele edlini uzoyithola imali yakho mfethu ngiyabonga kakhulu ngathokoza kakhulu
ke ngibuze umkhuluma nosigcemeza nolokunja mfowethu ngisho uhleke noma ungalokhu uhleke ugcina uhleke ubothi inhliziyo ukuthi ibhlungu ugcina uhleke ngendlela esenikhuluma ngakhona mfowethu. Siyazame lokho mfethu no hayi nami ngiyafisa impela ugana. Unyazi vele ngihleka nje mangithi ngesonto angiganiwe yabo. Phela vele ngiyakazi yabo. Noma ngihleke ezulwini. Kodwa ibathi inhliziyo yami kungcono mhlawumbe ukuthi kwamanje ngingagana ngoba lapha esontweni abantu bangena amadimoni edagala nje zefuna ukugcotshwa sesosimsindi emasontweni lapha ngaphakathi. Kodwa ke ngiyafisa ngempela ugana uma musekhulile. Ngiyabonga nawe lesibuso ngipha sona ukuthi akusho kuzoqala ngivula amehlo ngimbheke uma mthuleleni. Singiyabonga kakhulu futhi umuntu ngizofonelwa kwa kunomfana sekhaya osabatha njengawo. Ngizamtshela nje manje mangisola ngimfowethu kube nginobhuti umuntu sengizomtshela ama usabatha la. Uthanda kakhulu unyazi. Hayi mfethu ngiyabonga mfethu ngiyabonga. Asambe nje mfethu ubonile ukuthi wena ungasabi uzwafika ke. Ngizolala nokuthonga futhi ngizolala nokuthonga. Hayi khuleka mfethu. Ukuthonga mfethu. Khuleka amaphepha akho lawo? Ya amaphepha ami lawo mfethu. Oh lawo indaba yeclaim. Ilawa babewafuna ngesikhathi sabhalisa yamanje ukhunja amaphepha nani odokotela laba ngapha. Nayi khuleka mfethu. We will terminate Maharaj permanently yabo. Yeah. Kuphela ngobugebengu siyabonga mfethu siyabonga. South Africa niyazwa kudaba la mfethu aze ngalo. Njoba naye ekhala nje kade ezama yabo. Hayi ngoba ukuthi mhlawumbe sitholakala ngoba mhlawumbe sisenza ngcono umuntu uba busy ngalendlela le. Sometimes semgwaqeni sometimes siyashutha kanje nje bashutha nje khona umuntu ofonako manje asikwazi ukubamba ucingo. Njoba sisuka nje namanje sifika la nakade sishutha abantu aba7 ade sibe sisenza ama episode abo asikwazi ukubamba ucingo. Asinamali siyahlupheka asinali office mhlawumbe uNkulunkulu wasipha amandla noxhaso lanele sikwazi ukurent ioffice sibe nestaff esizokwazi ukuthi ngaphakathi ke sibambe ingcingo zenu sikwazi ukuthola izicelo zenu according liba list phansi therefore ke sibe sesikwazi ukuthi each and every call engenayo sikwazi ukuthi attendeke ngendlela but okwamanje ifoni yenu isuka ikhala ephaketheni kuthina masamba sometimes siyakwazi ukuyibamba sometimes singakwazi ukuyibamba even ngisho WhatsApp angikwazi ngisho ukuthi ukuphendula ngokwenele niyazi khona ama message engaze ngiwavule ngisho kuwavula because noma ngifika ngisho ekhaya fika mhlambe ngikhathele late ngiyozela ngibuke mhlambe lo message awu 3 or 4 ngoba nokuthi uyavula nabo vele bangene online abantu abona online ufuna ukuphendula usakwazi ukudlela la amanye ke manje kufuneka uma mhlambe abantu aba4 ulokhu uphendula nabo ukuze kufike ubuthongo ubona sekuvaleka amehlo sengilela angisazi ukuqhubeka ngibona abanye kodwa ke nje uNkulunkulu emuhle nawe sesingasifikile nangakini siyabonga nisale kahle emakhaya.